Ukuthula kwenkosi akube nawe hlobo. Nanti izwi lenkosi silithola encwadini yeZaga zesithupha. Sizofunda lona lodwa leli verse noma besingama ku verse 11. Yana entuthwaneni vilandini ubone izindlela zayo uhlakaniphe. Isihloko salo myalezo sithi don't waste your life. Ungayimoshi impilo yakho. Sifunda ke ngeintuthwane namhlanje ukuba zinomoya okuhlale zisebenza, zisikhuthaza ngalokho. Okwesibili intuthwane zinomoya ukuthi I can do it. Aziziboni kunento ezingehluleka ukuba ziyenze. Ngakho intuthwana zinawo umoya ukuthi leyo nto ingangehlula singakayizami. Ileyo naleyo nalowo moya intuthwane ziyayihlela into ngaphambi kokuba ingaqalisa ukuba yenzeke. Ziyakwazi ukuplana, ziplanele ikusasa intuthwane. Azithatheki nje by surprise. Intuthwane okwesine zisebenza ngobunye, yibo ukuzenza sikwazi ukuphumelela. Ake sinakekele sisahluko esisifundile khona namhlanje, verse 1 to verse 6 to verse 5. Isixwayiso kumuntu ohlala ufakaziswa ngaye izinto nezingaphusanga, ukuthi oqaphela ukuthi ungabi ufakazi wezinto ezingenasidingo, ngoba gada abantu abafuna ukufakazisa ngawe ezintweni ezenzakalayo, whether yinhle noma yimbi, ungahlali ufakazi wento. Okwesibili, verse 6 to verse 11, okuyisona sigaba esogxila kuso, sixwayiswa lapha ngokuthi ungayimoshi impilo yakho. Don't waste your life. Doesn't matter ngandlelani, but ukhona isikhathi empilweni kumele uzijeqeze ukuthi am I not wasting my life now ngokuyimbandakanya entweni ethile. Qikelela ukuthi impilo yakho ungayimoshi wena, because angeke kufike usathana azokumoshela impilo yakho, ngeke kufike umthakatha azokumoshela impilo yakho, ngeke kufike abangani bazokumoshela impilo yakho, ngeke kufike idlozi lizokumoshela impilo yakho. But umuntu ngamunye uyothatha isinqumo sokuthi ufuna ukuphelelaphi. Akekho umuntu influence wabanye abantu. Umuntu okopela into ayibona komunye umuntu abese fisa ukuyenza njengoba leyo muntu enza. Kwenye inkathi sikwenziswa ukuthi sifuna ukugcina ubungani noma kuubungani obungcolile. Kwenye inkathi sifuna ukuba sifane nabanye abantu ekwenzeni izinto. Kunabantu abahlele endaweni abangasabhilongi kuzo ngenxa yezinqumo abayithathayo. Ngakho ukuthi uNkulunkulu kulesi sigaba sokufunda ngeintuthwane ungayiphili impilo engeke ikusize ngelinye ilanga, kodwa woba uwe uziyofa uwe, ungeyona into ephakathi nendawo engacacanga ukuthi ubani wena. Ngoba iqiniso lithi bonke labo buhlobo obuningi esiyesabakha nabanye abantu safuna ukuzi-aligna nabo, kodwa mawusuwedulele embhedeni ikhona into ekutshelayo ukuthi kodwa lento engiqhubeka nayo ngimi kuyo ayicacile, i-wrong, iphambene noNkulunkulu. Verse 12 to verse 19, isixwayiso ngabantu abahlala bekhuluma izinto ezingakhi ngabanye abantu. Ungabi uvuma zonke, wokuqaphela ukuthi yini le ekusizayo sewufakazile ngayo, iliqiniso yini, ungayimela yini naphambi kaNkulunkulu. Verse 20 to 35, isixwayiso ngabesifazana abangayiphethe kahle. Kungaba ngesimilo, kungaba ukukhuluma izinto ezingenasidingo ukuze kubeka abanye abantu engcupheni. Kukhona isikhathi sokuthula ungasho lutho mawumuntu, ungakhulumi yonke into nengenasidingo. Empeleni nenesidingo woyigadi uyikhulume endlebeni ezifanele yini. Kuneqiniso ongafanele ulikhulume, ngoba noma usulikhulumile uzobuluwaste mawulikhuluma. Kukhona isikhathi sokuthula neqiniso, hayi ngoba ungalazi iqiniso, kodwa ubona mangilikhuluma lapha kungcono nomlotha ngoba ukujijela emlotheni kubuye kumile, kodwa lapha ngizobe ngiyawaste uma kuthiwa ngiyakhuluma. Akulona lonke iqiniso kumele ulikhulume. Uthike lo mbhali verse 6, yana entuthwaneni ubone ufunde izindlela zayo. Izintuthwane zaziwa ngama-Hymenoptera kulabo abayile esikoleni. Zingaphezulu ka-15,000 umhlaba wonke makuthiwa ziyabalwa nemkhakha yazo. Ezinye zimihlwa, izinyosi, iminyovu, amaqendevane, izibonkolo, konke kuyingxenye yey'ntuthwane. Intuthwane ke iqala iyiqanda
kube ilava, kube ipupa, bese kuba ile ntuthwane oyaziyo. Iy'ntuthwane ziphila amaviki ayisithupha kuya kwa-10 ngaphandle kwendlovukazi-ke ephila iminyaka elinganiselwa kwe-29 ingaba isikhombisa uma ukuthi noma ngaphansi kweyisikhombisa uma ukuthi ngesikhathi kwenziwa uphuculwa indawo kuye kwalinyazwa isiduli lapho ihlezi khona. Ake singene-ke kwisigaba salomyalezo ngey'ntuthwane. Verse 6 uyi-standing verse uzimele. Iy'ntuthwane ziyabambisana kukho konke ezikwenzayo. Isiyalezo sokunaka sokuqaphela intuthwane sithola kuleli vesi yana entuthwaneni. Vela ndini ubone izindlela zayo uhlakaniphe. Isizathu sokufundiswa sokuba siyinake intuthwane ukuba ke sifunde kuyo. Kukhona ukuhlakanipha esingakuthola. Lawa amazwi awasho ukuthi asihambe siyohlala eduze kwesiduli esiney'ntuthwane, kodwa kuthiwa kukhona ukuhlakanipha esingakuthola ey'ntuthwaneni. Verse 9 uyakulala kuze kube nini? Uyovuka nini ebuthongweni bakho na? Lapha kukhulunywa ngomuntu olele embhedeni, kodwa kukhulunywa ngomuntu olele noma ebhekile, ongalicabangi ikusasa, ongazibone eyingxenye yabantu abayophila ikusasa labo liqhakazile. Kunabantu engabe abahlupheki, kunabantu abachazwa ukuthi bayadatshukelwa empilweni. Kunabantu babona njalo bemile emarobhotini bephethe amabhodi, bephethe izitshana, befuna ukuba bangakhongozisa okuthile, kodwa uNkulunkulu wonke umuntu mhla emdala umnikezele into ayophila ngayo. Iqiniso ukuthi uhulumeni akasoze asiqasha sonke. Iqiniso kumele ulamukele lelo mntana sekhaya ukuthi akusithi na sonke siyoqashwa emafemini, akusithi na sonke siyoqashwa uhulumeni, kodwa umuntu ngamunye ngaba nezindlela zokuziphilisa. Noma ngabe ekhaya abantu abaningi bakhuthalela ukutshala izimbali kunokuba bangatshala amaklabishi, batshala isipinashi. Uyabudla yini utshani lobo butshala egcekeni lakho lobo ugonda njalo? Uyazidla yini izimbali lezo oyitshalile egcekeni lakho? Woba nesiqeshana la utshale khona imifino namazambane nobhatata namadumbe nanoma ngabe yini enye eyisimila esidliwayo ekhaya. Iy'ntuthwane zisebenza ngothando, azilwi njengathi, zilwa kuphela amaqhamuka isitha phakathi kwazo. Noma zizincane, yikho isiZulu sithi izwibela liyayibulala indlovu. Iy'ntuthwane zincane kodwa zinamandla ukuthi bazibona kunesitha esizo-intruda phakathi kwazo, bese seziyahlangana zibe ngamaviyo ukuyoxosha isitha esesibonakala sisondele eduze kwesiduli saso. Thina abantu asikwazi ukunaka ukuba lo khulumayo uyisitha. Isitha wosiqaphela ngoba soze sakhuluma into epositive ngabantu kanye nabo. Iy'ntuthwane ziyakwazi ukubona isitha bese ziyahlanganyela ukuyolwa nesitha. Lithi iBhayibheli encwadini kaJohane wokuqala chapter 4 verse 20 to 21, uma umuntu ethi kini ngiyamthanda uNkulunkulu kepha zonda umzalwane wakhe, ungumqambi manga, ngoba ongathanda umzalwane wakhe ambonile, angemthanda uNkulunkulu angambonanga. Othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe. Kushizo lenkosi, don't waste your life ngokuhlala uzondana nabanye abantu. Iy'ntuthwane ziyasizana. Ngiqaphelile ukuba uma kukhona elimele ziyayeka ukuyofuna ukudla zize zizoyithwala lena ziyibuyisele esidulini. Sikwinkathi yokuphelelwa ngubuntu, kulula ukuphela kobuntu. Iy'ntuthwane ziyasizana mayibone enye ilimele, azishiyi lapho ilinyazwe khona. Ubona ngani edolobheni bebamba inkunzi umuntu phambi kwakho wathula wangenza lutho? Awubonanga yini bephucisa likwazi noma owesifazane isikhwama sakhe edolobheni, wena waqede wathula? Kwaba khona abarekhodayo ngama-cellphone. Isikhathi esikuso isikhathi esibuhlungu sokuphelelwa ukusizana phakathi kwabantu. Awubonanga yini egateway kwehlo ubaba othizeni oyimpunga bemhleka nje ukuthi uhlulwa ukwehla kuma-skeletors? Kwakwaba yihlaya edolobheni lapho babekhona kwimola babekuyona, ngoba sesiphelelwe na ubuntu bokuthi impunga ayihlekwa. Ngabadabukela laba babehleka lo baba ehluleka ukubona ukuhamba kuyilekuzana kuma-skeletors, iy'tebhisi lezi eyihambayo. Nginenkinga ngabo ukuthi bakhulele emndenini enjani, ukuba uyihleka kanjani impunga, ngoba ubaba wakho lo mhlekayo waba yihlaya kwa-circulator ey'nkundleni zokuxhumana.
ayihlekwa lo muntu omdala, ayihlekwa impunga, sekuphela ubuntu kubantu. Kuphelile ubuntu kubantu, kodwa intuthwane ziyasizana, intuthwane zisebenza ngokuthula, ayikho ebangisa enye kumkhakha wayo. Ileyo nale iyazazi ukuthi ilikuphi ithuba layo, ezinye zakhe imigwaqo, ezinye ezokufuna ukudla, ezinye ezokutshala, ngoba nazi intuthwane kukhona ezikutshala. Azilandi konke zizokudla, azilandi konke zizokupheka, zikhona ezigcina enqolobaneni, zikhona kodwa ezihlwanyelayo, zikhona ezinakekela impilo yezinye. Ngakho umuntu ngamunye eintuthwaneni unendima yakhe ayidlalayo. Yikho-ke lithi izwi lenkosi, hamba ngokufanele ivangeli, nimi liqinile emoyeni munye namphefumulo munye, nilwela inkolo yevangeli. Ncwadi wabaseFilipi bokuqala chapter 20 verse 29. Ngakho umuntu ngamunye akaqikelele ukuthi inkonza kuyo inokuthula ngenxa yakhe. Awuqapheli ukuthi inhlangano kuyo inokuthula ngenxa yakho. Awuqapheli iqembu lepolitiki okulu ukuthi linokuthula ngenxa yakho. Kukangaki ngoba siphelele kunyaka ozayo nje, nginovalo njengenceke kaNkulunkulu ukuthi zingakhi izidumbu ezizophuma ngenxa ukuthi abantu bacuthela ukuba amakhansela. Bingakhi imphefumulo eplanelwa kumanje ukuthi ayichithwe ngoba umuntu ucuthela isihlalo. Noma ungambulala, ayikho igaranti yokuthi abantu bazokhetha besuba sehlalweni lesade hlezi lona omunye. Isihlalo noma ungasithola, kodwa makufa umuntu kaNkulunkulu, uhlele esihlalweni esiqhathuka igazi. Iringi ungayifaka emnweni ubizwe ngoganewe noma ngoganelwe, kodwa iqiniso lithi noma ungashada, kodwa mawubulala umuntu ukuze kuthathwe wena, leyo ringi iqhathuka igazi. Noma ungahlala emzini omuhle, noma unganefa oliphuca abantu, yifa kodwa elivuza igazi lalabo bantu ukuthi ngeso lemvelo awuliboni. Noma ngabe kunesalukwazi osithola imali yaso yempesheni, noma ungadla usuthe, kodwa wokwazi ukuthi udla inyama yaleso salukwazi, udla inyama yalezo ingane oziqothule ifayilishelwe ngabazali. Awungadli into ongayijulukelanga, ngoba uNkulunkulu ehlele ezulwini uthula uyabuka ukuthi unomfelokazi engabe akahlupheki, akadli imbuya ngothi, kodwa wena awubanga isigcobo sokweyama, wadla izinto eyingabhilongi kuwe. uNkulunkulu ehlele ezulwini uthula uyabuka. Don't waste your life ngokwenza izinto eziphambene necebo likaNkulunkulu. Don't waste your life ukwenza izinto ezenza uNkulunkulu abe namahloni ngawe. Okwesibili ngifuna sikunake ngeintuthwane, uverse 7 to verse 8. Intuthwane zinenhloso kukho konke ezikwenzayo, azivele ziyenza into, they plan ahead. Yonke into eziyenzayo intuthwane, verse 7, yona ethi ngenamahluleli nambonisi nambuzi, yize zinendlovukazi, kodwa indlovukazi eyokuchamisela amaqanda. Lezi zikhona ezi-deployed kuyintuthwane. Lezi ezi-deployed ezesifazane ngoba zichamisela amaqanda avundile, zizikhiqize abanye besifazane abazofana nazo, zi-deployed lezo. Bese kuba khona ezi-haploid, lezi ezesilisa zikhiqiza amaqanda angavundanga. Yikho lezi ezi-haploid okungezesilisa zifa mayiqeda ukuhlangana nalezi ezi-deployed. Haploid ezesilisa, deployed ezesifazane, ziningi ezesifazane, kodwa-ke ziyafa ezesilisa ngoba noma ziwachamisela amaqanda azo ukuthi ukuze indlovukazi ikwazi ukuba isinaki iwachamisele onke, kodwa zifa nje mayiqeda ukuhlangana. Usuzwileke ngoba umdani nepasi nanepassport. uNkulunkulu sitshela ukuthi ezwini lakhe, 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, uma umuntu engathanda ukusebenza kangadli. Bangakho esilokhu sibafunza ukudla kodwa bahluleka nanokuthatha isitsha basibeka kwisinki. Bangakho esithi noma sibathengele impahla yokugqoka uyibona seyilele lapha ayayigcekeni iyoziqoqwe nguwe, ivila. Umuntu ongakwazi ukubonga, umuntu ongakwazi ukubona ukuthi khona into enhle enzelwe yona. Lithi iBhayibheli kwiZaga 26 verse 13 no 16, ivila lithi kukhona ingonyama endleleni nebhubesi esicawini. Ivila lihlakaniphile emehlweni alo,
kunabayisikhombisa abaphendula ngokuhlakanipha. Ivila lihlakaniphile emehlweni alo, kusho izwi leNkulunkulu. Ngakho kodwa ekugcineni ubuvila balo yilo bulibulalayo. Kukhona amavila avilapha ucabanga, hayi ngoba evilapha ngokwezandla, kodwa sinamavila amaningi avilapha ukucabanga. Yikho-ke lithi iBhayibheli ivila lihlakaniphile emehlweni alo. Maningi amavila ngokokucabanga. Umuntu atshethi hambe yobulala usibanibani, aqeda ayombulala, kodwa akaxabene naloyo muntu. Baningi abazonda abanye abantu bebazondiswa ukuthi bezwe into enegative ngaloyo muntu, kodwa bakaze bamuzwe loyo muntu ekhuluma into enegative ngabo, noma futhi bengahlangana naloyo muntu babingelelana ngenhlonipho. Kodwa noma sebezwile ukuthi lo muntu ukhulume kambi ngabo, kodwa mabehlangana naye loyo muntu akayivezi impawu eyinegative abayizwe ngalo muntu, kodwa baqhubeke nobuvila bokuba bayicabangisise lento ukuthi uma usibanibani ekhulume wathi ngathi, uma usibanibani ukuthi wawenza ukuthi ngathi, yini pho masihlangana naye aziveli lezi impawu. Amavila amaningi okucabanga zonda abantu ebazondela izinto, naloyo muntu angazi ukuthi usewenziwe wazondwa lento engahlangene nayo. Ngakho-ke amavila okucabanga athi noma efundiswa kwi-driving school ukuthi ma umshayeli hlala isihlalo sakho siphakame. Iy'ngozi ey'ningi emgwaqeni zenziwe ngabantu abayihlalo zabo zingaqondile kodwa zilele. Ucabanga ukuthi uzoyibona kanjani into engaphambi kwakho uyigweme, ucabanga ukuthi uzosinda. Siney'ngozi engaba zikho iy'ngozi kodwa bakopisha into ewu-wrong. Zingakho iy'ngozi oqaphethe iy'ngozi eziningi zenziwa laba abantu abadrayiva iy'moto zaka-VW. Zimbalwa iy'ngozi la ungeke uyithole imoto yaka-VW isenkingeni, futhi zonke zilimala zibe beyond repairs ngenxa yokuthi indlela abahlala ngayo esihlalweni ayikhombisi ukuthi lo muntu wahamba wayokufundela ukushayela. Ngithi mina ukuqaphela lokho, zingakho iy'ngozi ezenziwa izimoto zabantu zaka-VW. Hhayi ngoba inkinga ikuyimoto zaka-VW, ngaba iPolo, ngaba iGolf noma ngaba yini, kodwa wokuqaphetha iy'ngozi eziningi umuntu osuke esephutheni odrayiva iVW. Ngoba kunobuvilo obuthile kulabantu abadrayiva lezi zimoto, kunokuhlakanipha bona abakoni bakuhlakaniphile abadrayiva lezi zimoto. Zihlale zi-beyond repairs, zihlale njalo zi-involve. Noma ungaya kuma-statistics ezingozi, ukuqaphela bese ubheka uhlobo lwezimoto ezingabe zilistiwe lapho ukuthi yiziphi ezi-involve ey'ngozini, uzozithola ukuthi the largest number iy'moto zaka-VW. Noma ayibe yiphi enye imoto, kunobuvilo obuthile kubantu abadrayiva lezi zimoto, noma kunokuchoma okuthile kwabantu abadrayiva lezi zimoto. Ey'ntuthwaneni khona le enekhanda elikhulu ebizwa nge-honeypot, idla isuthe kwinectar, imvome, bese seyiqinisekisa ukuthi lezi ezilimele ezilethiwe i-EMR yakhona ey'ntuthwaneni, bese seyivomitha ihlanzele phezu kwayo ize ivuke. Kodwa uma ingavukanga, yile honeypot eshoyo ukuthi alusekho usizo olunganikwa lo, bese iyathathwa ikhishelwa ngaphandle kwekoloni. Yikho uzosithola sezingaphandle komgodi, azigcinwa ngaphakathi komgodi, kodwa ziyakhishwa emgodini, kodwa sekuqinisekisiwe yilezi ezinamakhanda amakhulu. Yilezi ezinamakhanda amakhulu ezisize ezinye ezidukelwe umkhondo. Kungaba ngokuthi abantu banyathelile la kade sihamba khona, kungaba ukuthi kufike imvula yacima umkhondo, kodwa lezi ezinamakhanda amakhulu izona ezixwayisayo ukuthi indlela ephikelele esiduleni ngaphi. Ngakho umuntu ngamunye akakacingi ulusizweni kubantu osondelene nabo. Okugcina ngifuna ukubambe ngeintuthwane verse 9 to verse 10, okokuthi intuthwane ziphunyuzwa ukufa kwezikwenzayo. Intuthwane ihlakaniphile, ubuthongo obuncane verse 9 and 10, ukozela okuncane, ukusonga izandla kancane kuze kulalwe. Ngakho intuthwane ziyakwazi ukuhlela, zihlelela ikusasa verse 11, intuthwane zivikela ikusasa lazo kuyimanje lazo. Awuzwanga yini ngeFreedom Front okuyinhlangano yamabhunu ukuthi namhlanje
esikwazi ukuyozimela yona kwi-United Nations, noma i-South Africa nayo upresident wayo okungibaba uCyril Ramaphosa, kodwa ihambe iyozimela yona amabhunu kwi-United Nations. Basifomile baba inhlangano, banesitifiketi, banegunya lokuyoyikhulumela uma ukuthi iSouth Africa ingacabanga okunye. Bekunenjani ma-Afrika ke sihlangane, noma ke ihlangane zonke inhlangano zabantu abamnyama, ke sikhulume ngazwi linye. Uma amabhunu ehlangene, yini engasihlula thina zonke le inhlangano zepolitiki eziholwa ngabantu abamnyama, ke ihlangane ke ikhulume ngavoice yinye. Let's not waste our lives. Asilwele umhlaba wobaba mkhulu ubuyele uze kithi. Ungadlala amaqola ngoba amabhunu awasoza asicabange lokuhle. Ake sicabange kangcono. uNkulunkulu abusise okuzwile ukuthi umusa weNkosi uJesu Kristu, luthando kaNkulunkulu Baba, ubudlelwano bomngcwele mabe nani nonke. Amen.